Ake sibingelele thina. Sibingelele nje amagumbi amanonke omhlaba awu4. Iningizimu, impumalanga, inyakatho, nentshonalanga. Ngibingelela nje ngegama elithi yebo ngiyazi futhi ngibonile. Akukho uJesu angeke akulungise. Nawe shona uthini? Uthi yebo uyazi. Sigadla senyama esibingelelayo esafela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa. Oh hey. Umhlaba ungehlule manje. Umhlaba ungehlule. Ungakwehlula kanjani umhlaba ngikhona? Ngikhona ngisewuye. U2 + 2 isigadla senyama safela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa. Noma kunje ithemba lisekhona, noma kunje siyoqhubeka siye phambili. Angitsho kwami ukulapha abantu nokusiza abantu ezinkingeni zabo. Ake ngibale kanje. Intelezi siphethe la ekhaya. Isipoki sikhona. Izinto ezifuywayo 3 zikhona. Hayi ke angaqhubeki. Nokunye okuhambelana nawe ungafona. Isigadla senyama lesi safela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa. Uma khuluma kwenzeke cishe nawe ngawenza umehluko kuwe. Umhlaba ungehlule. Hawu, ungehlula umhlaba. Umthwalo uboshiwe lo zoqaqa kaNobamba aziye guru zasha. Nakho ke sekusile sekunjalo. Uhlaleleni ngasemnyango. Musu ukuzibukela phansi, ungazibukeli phansi. Woza kimi. Ngcono ukufa kanye kunokufa kabili. Angeke kuhlupheke abazali bethu kuphinde kuhlupheke thina. Uthini lapho wena? Mawuthi correct ngifonele manje. Uma ngibheda futhi uscratch. Akekho umuntu odalela ukuhlupheka kuphela nje, umuntu akalungisa isetup yakhe ukuthi wena ucabanga kanjani. Nangu udokotela usigadla senyama safe. Uyabona namuhla ngiphethe nangu maqhumaqhuma. Enye indoda lekuthiwa maqhumaqhuma nayo. Ayihlala endlini, ihlala emotweni kuphela. Ayihlala endlini, ihlala emotweni kuphela. Uma iphuma emotweni usuku uzoyithatha uyoyifaka ku-wardrobe straight endlini olala kuyona. Umaqhumaqhuma. Wenzani umaqhumaqhuma? Umaqhumaqhuma phela ngithi uzalwa umaqhuma. Umaqhuma ubani? Umaqhuma indoda yaqhuma kabili kathathu, uyabona imanga empilweni zayo. Woza nawe uzoqhuma, uzofana nomaqhumaqhuma. Thatha umaqhumaqhuma uhlukane nokuhlupheka. uJanuary ungafika ukude kabi. Nangu umaqhumaqhuma. Akuyona imagic kodwa ikhona imagic phakathi. Awubuke sisinda kanjani kodwa bhekisa phansi. Ikhona njalo imfihlo. Maqhumaqhuma. Indoda ezalwa umaqhuma eyaqhuma kathathu kwavela imanga. Usaleleni wena? Nayi inkunzi malanga. Abanye bathi inkunzi bayiqaqile. Ngithi mina abantu abasukume bayeke ukuthi bezwe ngathi abezwa. Nizenza abangaqondini beniqonda. Ngeke mina ukukhulumela into okungeyona. Mina ngiyoma eqinisweni, usuthanda ungathandi ngisho wena. Phela mina ngithanda wonke abantu. Mina ngumuntu wamathofolax. Ngithi mina kwahlupheka abazali kwakwanele. Hayi thina. Thina sofukula abazali sifukule nathi siye phambili. Kodwa kuyoqala kithi phela sogcina ngabo nabo. Ingane sithanda amathofox. Amathofolax into ezimnandi. Isandla sembethe izulu nomhlaba lesi. Ngithi magumba amanonke omhlaba. Mawufuna umuthi othi thiwo za kimi. Mawufuna ukujula
Woza ngikufundise ngoba uthi ufuna into ejulile nje uyazi into ejulile. Ayikho into ejulile ongayithola ngo-4,000. Ayikho into ejulile ongayithola ngo-30,000. Wobuka nje lapho ukuthi hayi mhlawumbe ufuna okanamuhla nakusasa, ungathatha ukuthi kuphi, hey kwaphakama iviki linye. Hamba olungisa indaba yakho nodokotela wakho esigodlweni. Kushoda amaphepha. Mina ngizolapha ngokuthi nginitshela amaqiniso. Wena nje awuphumeleli. Sizathu sokuthi ungaphumeleli abangani. Mhlawumbe ungakuplane wedwa uphume kumngani ungaphumelela wona. Wena nje usokola kanje ingoba wena walalela umngani. Ethi ngumngani wakho eshekuciye efika zokudayisa la. Mina ngifuna iqiniso. Ungazwani neqiniso ungezi. Uma uthanda iqiniso oza kimi. Impilo ende yaphakade kuze kufike uNkulunkulu. Ngizokushadisa. Umshado oyimfihlo nginawo. Ungapheli isikhathi. Mawufuna ukubuza ufone ubuze. Kodwa kuningi ngeke uphendule. Ngiyatholakala ngo3 ekseni. Kashaya u6 ntambama ngisatholakala. Ngeke ngabingeleli phela e17 emfohlweni emlazi. Hey, e17 phakamani insizwa nithi 2 nisho nithi 2 + 2. Hey ngiyanikhumbula kakhulukazi wena ndoda. Wena. Kodwa mngani wami wena. Ngingene phakathi Cleveland. Phakamani insizwa phakamani. Hey niye kamashe madoda ngonibala ngithini. Phakamani insizwa injalo induku indoda ivuka iphalasi. Indoda iyachatha indoda iyageza. Nani ngiyakutshela ngithi kunjalo kusazoba njalo. Ngisho umlazi bonke. Hayi madoda. Hayi ngoba ngothanda kakhulu umlazi. Kodwa umlazi unemfihlo. Asidluleni emlazi. Ngila ngikhona. Bengibabingelela nje ngidlula ngoba nasiswazini ngiyangena egoli ngiyanibingelela yonke indawo. Buka nje ngithi ubalulekile mhlawumbe namuhla akekho sokutshela ukuthi ubalulekile wena. Lalelani impilo yakho azithi January ibiqala kabusha. Bonana nami. Sengikhathele ukuhlupheka. Ukhathele ukuhlupheka kodwa 1 wena usaba izinto ejulile. Uma sengikuqala ngithi endoda thatha inyoka hayi ngiyasaba, thatha utikoroshi hayi ngiyasaba, ngithatha umkhovu hayi ngiyasaba, thatha inkosazana hayi ngiyasaba. Kanti yini ozoyithatha ingenamthetho? Ayikho into engenawo umthetho. Hayi ama-terms and conditions kanti ufunani kahle. Ungani vele nje uyaphila ngaphansi kwama-terms kababura amaphosi. Hayi sengoze ngibhede. Ake ngibingelele ngithi kunjalo nayi inamba yami 076 45 400 45 phone manje. Bye bye.